Ngokusho kwamaphoyisa aseNdiya, uRaila Odinga ubelula izinyawo nomndeni wakhe eNdiya ngesikhathi emelwa inhliziyo. Lezi ndaba azehlanga kahle kwabaningi eKenya. Umengameli waseKenya uWilliam Ruto umemezele ukuthi uOdinga uzohlonishwa ngomngcwabo osezingeni lombuso, kanti udalule nokuthi usethumele ithimba longqongqoshe namalungu esishayamthetho saseKenya ukuthi liyolekelela umndeni kaOdinga ukuthi abuyiswe eKenya. Leli yazwe lizozilela ukudlula emhlabeni kukaOdinga izinsuku eziyisikhombisa. We have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. INingizimu Afrika idlulise amazwi enduduzo okulandela ukushona kukaOdinga. The nation of Kenya and our continent have lost a patriotic and a selfless leader whom President Ramaphosa knew and worked with as a friend and a brother. The People's President of the Republic of Kenya. uRaila Amolo Odinga waba undunankulu waseKenya kusuka ngo-2008 kuya ku-2013. Usengenele ukuba umengameli wakuleli yazwe amahlandla amahlanu, kanti wakhala ngaphansi kuwo wonke. Mayephawula ngokuhlulwa kwakhe kulamahlandla amahlanu, ubehlezi ekhala ngokuthi uphucwe iqatha emlonyeni, ebese ecela ukuqalwe phansi ukuvota noma kubalwe kabusha amavoti. We therefore demand that the presidential elections be repeated within 21 days in order to give Kenyans a chance to elect a president of their choice. Ngo-2023 emva kokuhlulwa uWilliam Ruto okhethweni lika-2022 wahola imbhikisho ehlukene efuna kuqalwe phansi ukubalwa kwamavoti. uOdinga udlula emhlabeni nje ngoNdasa nonyaka wacekeca isivumelwano sokuthi iqembu lakhe okuyi-Orange Democratic Movement lisebenzisane neqembu i-United Democratic Alliance eholwa umengameli uRuto. Abalandeli bakhe bebelokhu besola ukuthi kukhona okwenzekayo njengoba ebengasemningi emehlweni abo.